Nina beqhawe, nina bembube, nina bakaMdayisabela kweliphesheya, usalukazi osala emanxiweni, maxhego ayokusala emzileni. Somnandi kaNdaba woza ngangumlomo, umlomo uyangiwa kithi kwaZulu. Ngiyabingelela bakwethu, ngiyanibingelela intunkala senhla leli bakwethu. Ngethemba niyaphila kuyindawana zonkana la nikhona bakwethu. Siyaphila thina eMantungweni. Sise sikwaMlife namhlanje bakwethu. Sikubahlokwa bakwethu. Abahlokwa ke sibathola ke bezinze ke endaweni esibizwa ke namhlanje ke ngokuthi ke intabazwe. Kusho ukuthi ke leyo ndawo kwabe ke kuyindawo yabo ngokwendabuko. Iyona ndawo ke abafikela kuyona ke ngenkathi ke betheleka lana ke eAfrika ke esemazansi. Nina bakwethu iyona ndawo abafikela ke kuyona abahlokwa. Abahlokwa ke baphuma ke kubaHakla. Sinye futhi isizwe esiphuma kubaHakla sabasiya. Kusho ukuthi umsiya ke ozala abasiya wabe ke ephuma ke kubaHakla. Kanti nomhlokwa ozala ke abahlokwa wabe naye ephuma ke kubaHakla. Nina beqhawe, nina bembube. Omlife ke ukuze kuthiwe ke abakwaMlife nje kungoba ke ukhokho wabo kwakuwumlife igama lakhe. Umlife ke wabe ke indodana kaMkhalaka. UMkhalaka kaSikhukhune 1. uSikhukhune 1 ke yena wabe ke indodana kaHwati. uHwati indodana kaThabane. uThabane ke yena wabe ke indodana kaBuhlolo. Indodana uBuhlolo ke wabe ke indodana kaPhorhoti. Nina beqhawe. Abahlokwa ke lapho, abahlokwa. Umlife ke wazala ke amadodana ke amathathu aqhama ke kakhulu. Kusho ke inkosana yakhe kwabe kubu Mulatoti. Ngeshwa ke uMulatoti akayitholanga ke ingane. Kasabanga nayo ke inzalo. Ubukhosi ke babe ke sebuwela ke eqadini. Iqadi ke kwabe ke uSibiti. uSibiti ke omunye umfowabo ke owayezalwa ke ekhohlo, uSibitinyane. uSibitinyane uyena ke owazala ke lobukhosi lobu obabeke bubuswa ke uHanezi ngesikhathi ke senkosi ke uShaka. Nina beqhawe. uSibiti ke wazala ke uMakoro. uMakoro wazala uMtonosi. uMtonosi ke wazala uMthweti, owazala ke uMkotsho. uMkotsho ke uyena ke okwaqanjwa ngaye ke isibongo sabahlokwa laba abazibiza ukuthi bakwaMkotsho. Khona nomdlali nje odlalela nje iqembu lesizwe wakwaMkotsho. Nina beqhawe. Enye indodana ke kaMthwenti kwabe ke kuqoku igama layo. Nina beqhawe. uMkotsho ke uyena ke owabe ke ubaba wenkosi uSigonyela, Nkosi Sigonyela. Kusho wayizala ke kunkosikazi wabasiya, wayephuma kubasiya ke. Ogama lakhe kwabe ke kuMantantisi. uMantantisi wabasiya. Ukuthiwa wayelwa uMantantisi, wayekwazi impela ukuyiphaka impi, ayiphakise kwendoda. Nina beqhawe, wayiphaka impela wagcina impela isekwazi nokusebenzisa ke induku yamagwala, sekwazi ke nokugibela ke injomane. Khumbuleka ke kahle ke uMantantisi ke empini ke yamaPort, impi yamabhodwe, the Battle of Ports. Impi ke eyalwa ke phakathi kwabahlokwa ke nenkosi uMshweshwe, okuthiwa ke zashayana ke zayizabukana. uMkotsho ke washesha ke wakhothama. Indodana yakhe uSikonyela ingakaqini ukhakhayi, isencane. Enye ke indodana kaMkotsho kwabe ke kuMotha. Ingakho ke namhlanje abahlokwa bahlukaniswe noma ngithi ke bayigaba ezimbili. Khona ke abahlokwa bakaMutha abaqanjwa ke ngaye ke uMuthwa indodana kaMkotsho, bese kuba khona ke abahlokwa bakaSikonyela, bakhaNkosi Sikonyela, nokuyindlunkulu ke leyo yabahlokwa. Abahlokwa bakaMuthwa ke sibathola ke eNquthu ke namhlanje. Sibathola ke eNquthu, sochaza ukuthi bafika kanjani. Kodwa ngicabanga ukuthi vele iningi liyazi ukuthi bafika kanjani eNquthu besuka ke eHarrismith eNtabazwe. Abahlokwa basendlunkulu, nokuyindlunkulu ke, nokuyindlu ke kuphuma kuyona ke uSikonyela, indawo yabo ke lapha eHarrismith yabe ke yaziwa ukuthi kusesifate, nokwabe ke kuyigama lomuzi kaMkotsho, kaHosi Mkotsho. Kanti ke indlu encane ke yona ke indawo yayo kwakuthiwa ke ithintwa phasi, thintwa phasi nina beqhawe. uSigonyela ke ukhumbuleka kakhulu ke ngesikhathi ke sekubusa ke inkosi uDingana. Kusho ukuthi ke uma ekubanjelweni ke kwakhe ke uMantantisi kwagcina ke ekhulile, wase ke uMantantisi ke uyagudluka ke esihlalweni sobukhosi, ngoba phela uSigonyela wayesekhulile, wasebusa ke uSigonyela. Ngenkathi esebusa kwaZulu ke kwabe sekubusa ke inkosi uDingane. uMantantisi ke yena wabusa ke ngesikhathi senkosi uShaka, nina beqhawe, nina bembube, nina benkosi enamandla. uSigonyela ke uyena ke wayibusa ke ngesikhathi senkosi uDingane. Ukhumbuleka kahle kakhulu ngomlando ke othinta ke inkomo ezenkosi uLangalibalele, eyabe ke izinze ke eTilehe, la khona sokusetilehe namhlanje. Kuthiwa ke uSigonyela ke wagcina ke ezebile lezo inkomo lezo ke, waphikelela ke nazo ke esifate eNtabazwe eHarrismith. Kuthiwa ke inkosi ke uDingane ke yathumela ke igijimi noma izwi ke enkosini uSigonyela, uHosi Sikonyela kahle hle. Kodwa ke abanguni ke bona amaZulu ayehluleka ukuthi Sikonyela, agcina ke setheke uSigonyela nina beqhawe. Kuthiwa ke inkosi ke iNdudumo yaseMgungundlovu yathumela ke igijimi yathi Sigonyela zibuye ke lezo inkomo ziyafuneka, ziphindise la wayithatha khona emahlutshini. Sengathi ke uSigonyela ke uHosi Sikonyela ke wedelela. Kuhambe kwahamba ke za kwagcina kuqhamuke ke abelungu, amabhunu opiti, amabhunu ayeholwa opiti uPiet Retief. Agcina ke sethembiseke inkosi uDingane ukuthi wona ayingakwazi ukuyoyilanda lezo inkomo eze nazo, ngempela zozethula eMgungundlovu. Isilo uDingane ke sagcina ke sivumile, sathi okay, uma nisho ke kanjalo ningaya ke niyoyilanda ke lezo inkomo ke kuSigonyela eHarrismith. Ngempela ke amabhunu ke aphikelela khona ke eNtabazwe. Bathi ke aqhamuka ke ephethe ke ozankosi amabhunu, afika ke ashaya ke uSigonyela ke ngemfiphindiwe, amkhohlisa. Athi ke labo zankosi labo kwabe ke kwamasongo afakwe ihlakaleni, abeke sethi ke uSigonyela makawafake. Wakhohliseka ke naye uSigonyela, wayengeke ophathe, wagcina ke wafakile ihlakaleni, kwaba ke ukumbopha kwawo njalo kamabhunu. Agcina ke emdonsile ke ahamba naye, kodwa ke agcine engamethulanga enkosini ke uMbomboshe, uMbomboshe omnyama, uqambula nkomo kwayilahlekile zofa umdlebe kwaSoshangane. Agcine engamethulanga inkomo ke, kuthiwa ayithatha zonke inkomo kuSigonyela, kuHosi Sigonyela, kodwa ke awasazethulanga zonke futhi inkomo ke eMgungundlovu, ayigodlela ke, agodla ke ezinye khona ke omunye komhlambi ke owagodlwa amabhunu, ethula nje ezimbalwa inkomo nina beqhawe. Saqala kanjalo ke lenkulumo ke yokubiza ke ozankosi ke ngamasongo kaSigonyela. Yaqala kanjalo ke ngemva ke kokuyengeleka ke kukaHosi Sikonyela, eyengeleka ophathe, iyengwa ke ngamabhunu kaPiet Retief, okwaqanjwa ngaye ke idolobha laseMkhondo. Kwagcina ke bulawe ke isilo ke uDingane, wagcina ke ebulawe ke ebulawele ke esibayeni lapho eMgungundlovu, wabulawela eMatiwane, entatshaneni eMatiwane, ebulawa ke impi ke kaMbomboshe yendudumo yaseMgungundlovu. Kwakukhona kuyona ke oNdlela kaSompisi noDambuza nabanye. Kuhambe kwahamba ke uSigonyela ke wahlaselwa uMshweshwe futhi okwesibili, ngoba uMshweshwe ke wayekade ehlaselile ngaphambilini kusaphila ke uMantantisi. Kodwa ke ngenkathi kusaphila ke uMantantisi kwatholakala ukuthi cha, ekaMantantisi impi ayingayibekile phansi, yayingayibekile phansi, iyakwazi ukumhlehlisa ke uMshweshwe, uHosi Mshweshwe. Kodwa ke ngokwemlando ke ebhalwe phansi kuma archives, bathi ke zashana zayizabukana impi kaMantantisi wabahlukwa kanye nempi kaMshweshwe. Leyo mpi ke yayibizwa ukuthi the Battle of Ports, nohumusheka ngokuthi ke ngesiZulu impi yamabhodwe. Bathi ke kwagcina ke sekuphele ke zona ke izikhali seyiwe phansi ke, kwagcina ke kucoshwa amabhodwe lapho esifata. uMantantisi ke wabadudula ngawo kamabhodwe, yagcina ihlehlile ngempela ke impi kaMshweshwe. Ngenkathi ke isizohlasela kwesibili ke kwase kubusa ke indodana yakhe ke uMantantisi, uSikonyela, Hosi Sikonyela. Bathi ke cha, yaqotha ke imbokodo nesisekelo impi kaMshweshwe ekaHosi Mshweshwe. Wabaleka ke uSikonyela ke washona lena ko Bloemfontein, la sekuse Bloemfontein khona namhlanje. Washiya ke umuzi wakhe lapho owawubizwa ke ngokuthi kuse Tshwala Buhulu, Tshwala Buhulu, nokuhumusheka ngokuthi ke utshwala ke buningi. Kwabe ke kuwumuzi ke kaHosi Sikonyela ke lo muzi wenkosi Sikonyela, kwawubizwa ke ngokuthi Tshwala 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 Buhulu. Bakwethu, ekubalekeni kwakhe ke kusho ukuthi ke washiya ke abahlokwa beseleke dengwana bengenayo inkosi. Kwagcina bagcina ke kwagcina ke sekusukuma ke indlu encane, umutha owabeke umfowabo omncane, futhi ke waye wasekhohlo ke yena, wayengeyoyena wasendlunkulu nina beqhawe. Wagcina ke esukumile kwathi cha, ngizonihola abahloka, ngizonihola ngempela ke wabahola abahloka umutha. Umutha ke wazala ke uHlubi, wagcina ke khotheme ke naye umutha. Ngesikhathi ke sesilo ke uCetshwayo, uHlubi ke owayebusa ke abahloka, wagcina ke ethathwe ke ngoShepstone, bayosikela indawo lapha eNquthu, ezweni ke kwabeke noma ngithi ezweni la kwaNgobesa, nina beqhawe bamsikela khona ke indawo ke ngenhloso nje yokuzodala nje ingxushunxushu, ngoba ke uHlubi ke ukhumbuleka kakhulu ke bambisane kakhulu ke nawo amaNgisi ngenkathi ke elwa noZulu empini ke yaseSandlwana, ikakhulukazi empini yaseSandlwana yaseHlobane, nezinye izimpi nje. Nangenkathi nje umntwana ke uyiBhebhu ke hlasela oNdini, uHlubi impi yakhe yayikhona naye, wawelekelela kakhulu amaNgisi uHlubi, wawelekelela kakhulu amaNgisi. Yena ke uHlubi kuthiwa ke wazala ke indodana yakhe uLineka. Kusho ukuthi ke indlu ke inkosi ebusa manje ke Hosi Bokang Gautise Molefe, iyona ke inkosi ebusa manje ke eNquthu kwelabashukubisi. OMlife ke uma bethakazela ke bathakazela ngokuthi ke Kimohlokwa waMlife, Molefe waSibiti. Ingane ngishilo nje bakwethu ngathi uSibiti lona wabeke indodana kaMlife, uyena ke wazala ke uMakoro, wazala ke uMutonosi, uMutonosi wazala uMuthwenti, uMuthwenti ke wazala ke uMukotsho, uMukotsho ke uyise kaSikonyela. Ngakho ke uma bethi ke Molefe waSibiti, basuke besho yena ke uSibiti indodana ke kaMlife, umfowabo ke kaSibitinyana. uSibitinyana kusho ke kuSibitinyana ke kuphuma ke lobukhosi lobu obabaziwa ngokuthi boka boka Hosi Hanesi wabahluka. Naye ke wayebusa ke ngesikhathi ke esesilo uShaka. Uyena ke owahlaselwa ke isilo ke uShaka, simhlasela ke ngenkosi uMzilikazi, sithumele ke inkosi uMzilikazi. Ingakho ke inkosi uMzilikazi lapha ezibongweni zayo kuthiwa Unqine ekhaphazo imbozi samahlanga edlinza eyambhadama engaqhathile uHanesi kubeSuthu. Kusuke kushiwo yena ke uHanesi, umzukulwana kaSibitinyana, kuchaza ukuthi sibinjana nje sincane, sibinjana nje singatheni esincane bakwethu. Uma beqhubeka beyithakazela ke abakwaMlife bathi ke ke Molefe wa Sebiti, wa Magodise, wa Kunga Lifuta, noma Lifura, khona abangasho ukuthi Lifuta bathi Lifura, limuhla nyama ilisiyo, nokuhumusheka ke ngokuthi ke singaba ka Mogodise abanuka ke inyama namhla ke kungahlatshiwe, ehumusheka kanjalo ke ithakazelo zakaMlifi, abakaHosi Sikonyela, bakaHosi Hlubi, nina beqhawe ke. Bahlukaniswe ke igatshana ke izimbili ke abahlokwa, khona abahlokwa abahamuthwa, bese kuba abahlokwa bakaSikonyela, bakaHosi Sikonyela, nina beqhawe, nina besilo. Ngicabanga ukuthi ke sengichaze ke kwenela ke manje ke. uSikonyela ke waphelela khona lena eBloemfontein, la seBloemfontein khona namhlanje. Washiya ubaleka ke, washiya ke umzi wakhe, isigodlo sakhe sasejwalabuholo, isigodlo ke senkosi Sikonyela. Nina beqhawe, nina bembube. uMantantisi ke kukhona ke umlando ke othi ke wayenentelezi ayechela ke ngayo ke impi yakhe, bathi ke leyo ntelezi ke yayixutshwa ke nobisi, bathi amabele akhe ayihlezi nje ephuma ke ubisi. Bathi ke leyo ntelezi ke leyo kwakuthi ke uma ke chele ngayo ke impi yakhe, hayi ngisho noma ungathiwa ke umandla kangakanani, cha wawuhlehla ngempela. Ngicabanga ukuthi ke iyona ntelezi ke yahlehlisa uMshweshwe, ngoba phela uHosi uMshweshwe ke wayenamandla naye, siyamazi wayenamandla, nina beqhawe ke. UMhotsho ke wabulawa ke yimpi ke kaSibindwana yabaFokeng. uSibindwana ke uSibitwana kahle hle igama lakhe, uMkotsho ke ubaba kaSikonyela. Iyona nto, iyona mbangela ke eyasusa ke uSibitwana entabazwe naye, ngoba naye wayakhe khona entabazwe uSibitwana wabaFokeni, wabulala ke uMkotsho. Esebulele ke uMkotsho ke uMantantisi ke wase ke enza ke umfela ndawonye nenkosi ke uMpangazitha yasemahlutshini, bahlasela ke abaFokeng. Wagcina ke balekile ke uSibitwana, sisazobuya sixoxe ngaye ngelinye ilanga. Wagcina ke balekile waphelela lena koZambia. uSibitwana ke uyena ke wabulala ke inkosi uNxaba kaMbekane emfuleni uZambezi. Wagcina ke ingqikilane lapho emfuleni uZambezi ke, kusho kwabe kulapho ko-1833. Wagcina ngempela ke ikhotheme ke inkosi uNxaba kaMbekane. Kwazise phela kuthiwa yayingakwazi ukuhlamba, ukushaya idadamu lokhu yayingakwazi ukubhukuda. Yagcina ke iminzile lapho emfuleni uZambezi. Umfula uZambezi uhlezi nje ugcwele nina beqhawe, nina bembube. Ake ngiyimeke lapho, ake ngiyimeke lapho nina beqhawe, nina bembube. Siyabonga kakhulu, bizanani nonke ningene kwi-channel yethu Kholo Khumalo TV, ningene nonke bakwethu, ningene nibizane ke, ningene nonke. Siyabonga kakhulu, niphile enhla nasezansi, niphile bakwethu, niphile. Osangithatha ngomkhonto endunda kusuka, ongempi ngempi endunda kusuka, osalithathe kuseni endunda kusuka, ongempi ngempi endunda, nina beqhawe.